Kungenzeka ukuthi khona sebekhathele because the journey was too long. Hallelujah. But I just want us to stand on our feet one more time and worship God at this time. Time to be praised, Lord Yahweh. To be praised, Lord Yahweh. To be praised, you deserve. Lord Yahweh, the Lord, you deserve. Lord Yahweh, the Lord, Lord Yahweh, Lord Yahweh, Lord Yahweh, Lord Yahweh, you deserve the praise. You deserve. Shayela uJesu izandla kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sisami ngeenyawo zakho, lolu usuku uNkulunkulu alwenzile ukuthi sithokoze kulo egameni likaJesu. Hallelujah. Because of time, I am not going to take any protocols. But yes! Can somebody shout yes? Woo! Singahlala phansi egameni. Singahlala phansi egameni likaJesu. Ngizonicela ma-worshipers, kodwa ke sihlaleni phansi. Siyabonga bazalwane for such an opportunity enisinikeze lona ukuthi sibe khona la. Isekhaya ke labazalwane egameni likaJesu, isekhaya. Amen, isekhaya. Sambonga uNkulunkulu. We have just fallen in love again and again. Ungavumi ake ngisho into le: kwesinye isikhathi uSathane uyakuncisha imali yokuthi ungakwazi ukuze enkonzweni. Yithani amen. Uma ungawusho amen, avuzozela, uzophuma ukuthi uyikhalele nemali yakho. Haleluya. Now uSathane wenza njenako, ufika kuncisha imali yokuthi uze enkonzweni. Ngegrace kaNkulunkulu uyithola imali yokuthi uze enkonzweni, ebese akagcini lapho uSathane, enze sure ukuthi uma usufikile wena uzona. Do you know why? Lithi iBhayibheli uma kuhlangene ababili noma abathathu ngegama lakhe, naye uNkulunkulu usuke khona. In other words, uSathane uyiqili futhi uSathane uyadelela, ngoba noma uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu, kodwa uyakwenza nje ukuthi ube obstructed, ungakwazi ukuzozwa inkonzo. Yingakho masenkonzweni there are so many things ezenziwayo, kodwa kumele ubambe lezi ezimbalwa, njengokuthi uma ngabe uzokhonza uNkulunkulu, make sure ukuthi ufika ekusaseni, uphinde umkhonze ngekusasa, libe yimanje lapho, ngoba uma umntwana kaNkulunkulu wena unalo ikusasa, kodwa unemanje, ngoba ikusasa. Haleluya. So ke ayikho into ebali nje masihlale sikhonza uNkulunkulu. Haleluya. UNkulunkulu uyaleza isibusiso. Angiphinde, that was a higher grade. Amen. Uma umprofeti Amen. uNkulunkulu uyaleza isibusiso. Amen. Ake ngiphinde ngisho lokhu mhlambe ke nge-standard grade. Hey, kunzima ukuba umfundisi. Nina ngiyabona, nina ngazi. Kunzima. Can I tell you? Ziyakhala. Yabona umfundisi uthe enkonzweni bephambanile noma ukuthi amafutha asheshe ukuphela la ekhaya, athi bayayikhipha imali, baphambane. Afuthe. La baba lento kuthiwa wake wawaphuza amanzi abandawo, siqeda uphuza itiye sometime babakhe. Abafundisi-ke baphila kuleso simo-ke. Ashifte umfundisi kade ehluthukile, eqeda amafutha ngenxa yamaqanda, akulethe ejabula. Nawe biza. Jabulela, bahambe bokhulekela imoto, ejabule njalo. Angene epulpiti, ethi sahlele, bese kuqhamuka ikholi noma sekuqhamuka ipheshana. Hayi, niyalazi ipheshana lele liqhamuka ngasayidi. Bafundisi, sikhulekeleni, kodwa thina sibakhulekele abafundisi. Mfundisi, ngibeke. Uyayibona i-journey kamfundisi? Uyayibona uhambo lukamfundisi? Asifinyelele kuwe ukuze aku-embrace njengobaba. Uqede lapho kodwa ufana usuhlebile wena. Umbona indlela axhawule ngayo wakhakha ngayo ukubona nje useyenza. Uyakumakela. Hey, kubuhlungu kuba mfundisi. Amen. Kubuhlungu kuba mfundisi. Yabona mfundisi? Ufonela ngo-12 engathi akalele mfundisi ngiyagulelwa ngithandazele. Haleluya. Eh? Bambalwa. Futhi nenhlanhla abafundisi. Nina nifana bangaba abantu benephathi. Bathi futhi ninephathi ele i-fasting kuzila ukudla. Uthothi kuzila mhlawumbe uyena unkosikazi wakhe bawu-3. The rest ayizikho jazo engathi fastile abafastile. Athwale ibandla wakhe amahlobo. Hayi ngiyantshani angiboni ngoba nani nikhuluma ngayo. Mina ngikhuluma ukuthi nomfundisi ngoDisemba uyasontweni kodwa abazalwane bona bayiholidini. Hey. Kwanzima. Hayi bazalwane. Zifake uMoses. Lalela. One of the biggest ever mistake. Nina ngicabanga ukuthi usaseluhle usasenakakudlisa usathane. Ngenxa yesono kuqala uyongena esihogweni ngenxa yobubi benhliziyo, ngenxa yobukhuni benhliziyo. Kunabantu ababesayinile ukuthi bona baphume eGibhithe ngoba kwakubisa uMose, baphume ngoMoses. Azazi uMoses ukuthi unabalimi, but uNkulunkulu wawavaluse ngoba ivame ukuthi iyayizazi ukuthi I am weak, I am destitute, I am desperate, ibisivele izoncika kuye. Wena uyigcina i-weak kanti vele weak yonamandla. Hayi, ngiyazwakala bazalwane. Wayikade i-weak vessel. Uzokhuluma kanjani no-Aaron ngoba unamalimi kanti ubengadingi amalimi okukhuluma, ubudinga i-grace, ubedinga umusa, ubedinga umusa. Yeah, lalela khona abantu bengekwazi bahlale ezulwini ngoba vele uma ungahlala esontweni ngicabanga ukuthi mancane amathuba okuhlala ezulwini. So uNkulunkulu uzokwenzela i-grace ungedwa ngoba ukwazi ukuhlala esontweni. Hlala esontweni, hlala ebandleni. Kunezinto ozoyibona akuzona zokuhletshwa nokukhuluma ngazo nokuphuza itiye, kodwa zokuthi uyikhulekele. Futhi angithi phela bona bathandaza uNkulunkulu abambulele izinto azikakambuleki kumfundisi, mhlawumbe zambulekile ukuthi ubengakantsheli nigijime ne ngoba nabo lisho kuqala umfundisi mhlawumbe waresponda wayenza. Hayi phela ubonelwe yithina. Let us learn to be a strong church, church of God of prophets. You are a strong church. Amen. Church of God of prophecy. Let me say this again. You are fully and wonderfully made. Amen. Hayi bandla lami balekodini bandla. Situation right now. Yeah. Siyapost mama. Abapost. Ah, mina uNkulunkulu ngishumayeza ihlaba uDecember. Hey. Abantu basemodini bajonga amagagasi. But khona lo ngaretire. Hayi. Kodwa engithandazele. Mhlawumbe akasho nento eningi. Athi Thixo uzobagcina. Yabona yena angithi yena umisiwe. Uma ethe Thixo uzobagcina, akadingi ukunimentiona ngamagama. Your name is also included. Wevangeli salahlekelwa izinto ekumele sizenze. Amen. Kunabantu abavuthayo abathandazayo. Uyothandaza manzi phuzeka in the name of Jesus. Manzi phuzeka. Kanti labo cha thatha amanzi uvuthe. You have drank the water. Yeah. Vele womile. That's why kunebandla lezenzo. Ibandla bekade lenza. Lalani, ubishop akazozala kumuntu ubishop. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe ngikhuluma grade, standard grade. Wonke umuntu unophuza umfriend. Invite a person. Ake uze enkonzweni sizokhonza uNkulunkulu. Ungamshumayezi. Bakhona osikhala bazomshumayeza. Mmeme nje nofika ahlale phansi. Uqeda umuntu nje usiyayi umngane wami bengisenaye enkonzweni. Benje akazokubona. Angiboni ukuthi nginani. Uzokubona uzokhuphula amasongo uzoshintsha negiye. Uzoqala aphiphe ama-message ashumayela ngoba kunabantu abalokhu bezile abantu abasha. Siyeke lo mkhuba wokuthi sibikela wonke amavesi egameni likaJesu ukwazi ukuthi akho umuntu evisi la ama-regular la. Sibili sama-visits. The church needs programmed. Ngeke asifuna ukukhonza uNkulunkulu ebuNkulunkuluini bakhe. God is not confined, bazalwane. He is a great God. UNkulunkulu omkhulu. Ophezu konke. Uyayazi lento. She's preaching with me. UNkulunkulu ophezu konke. You know why uNkulunkulu ayibiza ngoNkulunkulu? He did not want to be confined under the name. Wayengafuni ukuthi azungeze egameni. Hallelujah. Amen. Ingakho ke sibhekene nenkinga enkulu. Uma abanye benesambulo sikaNkulunkulu ophilisayo, ngoba baphilisile laba abangakaze bahlangane noNkulunkulu ophilisayo. Hayi. Bona bembona uNkulunkulu oprovider, Hayi bo. bathe bambize uNkulunkulu ophilisayo Hayi. ngoba bona bakaphiliswa. I want to do his work. Wait for your turn until you understand who God is in your life. Zamba now. Say ah. Ah, ngizoqeda ngo-5. Say ah. Ukuze kuvuke nalo lehle. Philip 1 verse 6. I am sure of this, that he who has started a good work in you will carry it unto the completion until the day of Jesus Christ. Ah. Ungalivala iBhayibheli lakho. Uthi ngithembile yona lento. Kubukeka ngathi umbhali understands izinto eziningi. Kubukeka ngathi umbhali had the revelation of the people he was living among. They do not understand what he was talking about. He said ngithembile yona lento yokuthi lo oqali omuhle phakathi kwenu. It looked like he was facing a dilemma whereby abantu abaningi, they wanted to give up because things were not happening according to their way, because things were not taking place as they have prayed. Have you been in a situation where you pray, but at this point in time you are reaching a point where your prayer is reaching a ceiling, where you are going out in the world, you are trying to do things, things are not happening. People are looking at you and they are mocking you and asking you questions. Who is your God and where is your God? Have you seen your God? What color is your God? Your family Wabiza umndeni wakho. pray together. Abathandaze ndawonye. You call your church members Wabiza amalungu ebandla to walk with you. ukuba bahambe nawe. See, they don't understand you. Kuba nalothi abaqondi kahle. See, they don't know what you are going through. Abaqondi futhi ukuthi usebandleni uzohlala phansi. Expecting an answer. Ulindele impendulo. But it looks like your God Kuba azathi uNkulunkulu is quiet. uthule. There are times in life Khona isikhathi empilweni where God is testing you. la uNkulunkulu akuvivinya He khona. said to Israel, Uthi ku-Israyeli, I have tested you. igama lakho uDavide. He was a king. Wayeyinkosi. He was a ruler. Loved by God. Ethandwa uNkulunkulu. God loves him. uNkulunkulu He uyamthanda. fought so many fights. Walwa Fights. wanqoba izimpi. He overcome so many battles. Wanqoba izimpi. But at some point in time, Khona ey'khathini he ey'thile, reached a cul-de-sac wafika isikhathi where he said to himself, la wathi khona kuye, even though I walk noma ngihamba through the vale esigodini of shame ngihamba khona with people you trust, at a certain point, they will leave you without even saying goodbye. They will leave you without even saying bye-bye. Instead of saying bye-bye, they will speak very bad about you. Forgetting about yesterday. Yesterday was good because you have done something for them. Today they've asked you a favor. You couldn't provide a favor. Not because my friends are with me. Abangani bami benami. Not because Hayi ngoba my mother is with me uma wami nami or my father is with me. noma ubaba wami nami Neither my pastor is with me noma ngabe umfundisi wami nor my bishop is with me. noma ngabe ubishop wami Because you are with me. ngoba wena unami. Shine with Jesus. Oh, shabahaya. The writer says, Uthi umbhali I trust in this thing. Ngithembile leyo nto. That he, Ukuthi yena lo yena his name was Jesus. Gama lakhe kwakunguJesu. He says, I stick closer than a brother. Uthi uhlale seduze njengomfowethu. No, mama. Akekho Yebekudela. Ngo. Zolandela. Ngokulandela sisi. Wena wathikazi. He wants to train you, Ufuna ukukushintsha. Train you Ufuna ukuqeqesha. With the chains Ufuna ukubopha ngamaketango of the past. Amaketango emuva lakho. The past reminds you of the past. Lohlale likhumbuza ngezolo The lakho. past will always Izolo lakho lohlale remind you of your failure. likhumbuza kwehluleka kwakho. Your past will always Izolo lakho lohlale remind you how bad you are. likhumbuza ukuthi umubi kangakanani. God, there is something that He has placed in your heart. Into ayitshalile enhliziyweni. Power that is vested in you. Amandla atshalwe kuwe. The writer said Uthi umbhali there is something khona into so hot evalelwe emathanjeni ziyashisa ivalelwe emathanjeni akwazi ukuthula ivalelwe Shabakosa ake ngibuyele ekugoqeni. Let me bring my submission Ake ngilethe and I'll ugoqo quickly retire to my seat. bese ngiza ezweni lami. The enemy Isitha will try by all means sizozama to distract you. uma hayi ukuthi ubone uNkulunkulu wakho. It's either you see your failures Noma ngabe ubona ukwehluleka kwakho or you see yourself without God. Noma uzibona ungenaNkulunkulu. Eish. Haya Yesu. Come on, make sure Uqinisekise that in you ukuthi kuwe you see yourself. Uzibona wena. In yourself Kuwe there is failure. kunokwehluleka. In yourself Kuwe there is there are mistakes. Kunamaphutha. There are condemnation. Kunokulahlwa. But in him Kodwa kuye there is no condemnation. akukho ukulahlwa. You come to him, Ukuza kuye you become uncondemned. Uba ngongalahliweyo kuye. He has got power. Unamandla. You subsequently receive power. Uthola. We always describe Sizozama ukuchaza in a nje peculiar way ngendlela that ehlukene will be so fascinating to you. Ezokwenza ukuthi uxakeke That kakhulu. will make you realize Ezokwenza ubone you can do better. Ukuthi ungenza kangcono phandle kaNkulunkulu. Unamandla, unamandla, unamandla ngaphandle kaNkulunkulu. Ayikho You can do. Into ongayenza ongaba yiyo. Oh, hallelujah. Sure. Oh, Hallelujah. Oh, I'm closing. He says, uthi go hamba with the same strength nganawe that is in you. Akuwe. The enemy on your side Isitha ngapha says to you, sithi wena you are powerless, awunamandla unworthy. Awuqualified. The enemy left something. Isitha sishiye othile. He qualifies Uyaqualifyisa the unqualified. Unikeza amandla laba abangenamandla. Those who have got no strength, Laba abangenamandla he gives them strength. ubanika amandla. Those who cannot run, Laba abangakwazi ukugijima akekho buthakathaka. I am strong. Nginamandla. Sure. Go. I reach a point in my life. Ngifinyelele ezingeni empilweni yami. That's my last submission. Let's go up. Let's go. I can run, you can see. I can run with this. I can run with this brother of mine. Thank you, thank you. Yeah, I share with this brother of mine. I can run. Now listen to this. Asilalele manje. When I grew up, Mangikhula who's the tall man here? indoda ende lapha Brigadier. Brigadier, where you? Come here, my brother. My brother. Ngitshele. Tell me Ngitshele. Your honest opinion. Ah, umbono wakho othembekile. Who's tall here? Ubani omude la? I'm asking, who's tall here? This one. Okay, let me ask you in Zulu. Yeah. Ubani omude la? Ilona bishop. Mude. Ilona yebo baba. Mude. Mude. Right. Hlala phansi, Bishop. I'm doing this. Yeah, I want the tallest here. I want to do this thing. What's this? What's this? I just trust. Ukuthi hayi hlala phansi. Was Woza, yes, phela that mhlawumbe uzothola imali nje basa. Gijima mntana. Jesus. Xolele Bishop, I'm closing now. I'm closing now. Now, this is my submission. You are the witness. Right? You are speaking the You truth. agree, eh? Right. Now, second submission, the last one. Sekumbuzo wesibili ke ogcina. Who is tall here? Ubani omude la bishop? Uwe. Thank you. Eshintshile izinto manje. One of the mistakes that we do as a church Amanye amaphutha esiwenzayo njengebandla. is the spirit of comparison. Moya wokuqhathanisana. Wokuqhathanisa. Yo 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 yo. We compare preachers. Siqhathanisa abashumayeli. We compare. Endaweni ey'hlukeneyo. Yet we are so eager Kodwa thina siyakwazi to describe and choose and say this is better. ukuba sichaze sikhethe ukuthi lokhu kungcono. Listen to me. I grew up. Mangikhula I was very short engangimfishane kakhulu. Until I take a decision. Uyabonakala bishop. Angathatha isinqumo. The decision I took Isinqumo asithathayo was to become tall. ukuba abe mude. Now this is a Oyihlaya. Ice boy. Ice boy. Oh, mfana wama-ice. They used to throw me everywhere. Oh, babevame ukumthuma nomaphi. Shove me everywhere. Bakuthume nomaphi. They never realized Azange baqonde. I was very njengangiyingqeqe. Wayengibhala ke eyingqeqe. Kodwa manje ukuthi ngangihamba nabantu aba-wrong. But the thing is that he was working with wrong people. Abantu abalingana nangokwe-age. People who were equal with me with age. Age we not the same. But ngokuphakama I got fed up ngakhathala. Of being called short people. I began to walk Ngaqala ngahamba. With short people. Abafishane. Abafishane kunami. Until that day, they stopped calling me short. I was walking with shorter than me. Hey, change your gaze. Change your gaze. Change your prayer life. Change your attitude. Change your lifestyle. Hey, mfundisi wami. My pastor. Uma kuke kwalunga la. David, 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 David. Wasn't unworthy. Yet, Kodwa God chose him. Moses was unworthy. Wayengafanele. He was a stammering man. Wayeyindoda. He was a killer. Wayembulala. Yet God chose him. Kodwa uMkhetha. Yes, the list is endless. Kuningi. Noah Noah. Was a drunk. God is waiting for you. Once you can change, God can do something. Right. Something marvelous. Something powerful. Change your attitude. Change your attitude. Jesus. Whoo, Whoo. Awunamandla okubaleka nofeyila zakho, kodwa itimu ka-2023 ithi umusa wakhe uwenele. Ladies and gentlemen, muzwa seSwatini, South Africa, mhlaba wonke, allow me tonight uma samukele the bishop, the father of the house, the man raised and appointed by the heavens, indoda evusiwe amazulu nemisinga sina ikhabosa ikhobosha batopapaya ulamazuthu paboka oshamayeka mahaya Okoshamai. Thank you, Jesus. Come on, Church of God of Prophecy. Come on, Church of God of Love. Walking now. Can you raise your voice tonight and say, yeah, ububele bakhe. Whoa. Ikhona i-mic, ikhona i-mic enye umsokhulu yazi i-mic umsokhulu athandaze. Engathi usifundile okukhulu kunalokho, wayibona ngamapho yethu, uthi umntwana wakhe into ezilimazayo, uthi siyaqhathanisa bamathongwele. Siyabonga benathi, usazohamba nathi, siyabuzwa nobukhona bakho. Qhubeka, mdala wey'nsuku zethu, qhubeka nolethile njalo. Angazi, angizizwa kahle kule mic, angizizwa kahle, angazi noma khona umkhuba womndeni. Phela ngikhona, mhlawumbe ngishintshe kuba ngcono. Haleluya, nasonke amen. Ma-Church of God amahle, ngiyacela ningukhumbuze bengiqeda la ukunibingelela. Bengingeke ngokohlelo ngisho wami, bengeke ngingene immediately after wena ngoba bengisaba abazalwane laba ukuthi kanti munye ubishop Church of God, uGumede phela. Ehlelweni yangalandelani item yami nekaBishop Mchunu, kodwa manje uNkulunkulu sethi angime la. Why ngime la? Omunye abengivulela incwadi okukaMathewu 18, ngiconfirma lokhu nje bazalwane. Angithi asikho evangelini lokhompyutha, therefore uthi ubhishopi or angaqali lapho. Angithi one, ma Church of God, bafundisi, jwani nimike la, ngaze ngashaya isithombe senu, amaSwati ne umfundisi womngani wakho engekho leli bandla. Angizongizwa, ngithi angingilida, ngithi ebandla, never ever unikeze umfundisi womngani wakho ipulpit le, kodwa nikezwe wakini ezweni lokholo. Hayi khona bazongizwa, akuyona leli pulpit bafundisi kubishop wenu, akulona bengeke. nje ithuse nje bese kuletha umfundisi ongagqole nge-uniform yethu azome epulpiti lethu. Ngicela ukutshela into eyodwa, wena mholo Church of God, uNkulunkulu namhlanje uyajabula ngawe ngoba nivumele ingane yenu lengane yenu la bekhona. Uma sebethola ithuba lokuzala ekhaya bese thina umthetho Church of God uthi kumuntu oza ekhaya kuphela. Ngithiwe mina yes kunjalo, kodwa khona wakithi uphi akunikezwa umuntu kwenye indawo. Ngale kwaloko bengengibhayise nginikeze umuntu kwenye indawo mina, ngoba kuyena ubishop obhayisayo uyalalela uNkulunkulu. Nayiphasi i-test ba-Church of God. Capashi, nayiphasi i-test. Kule zahambayo. Wena kusakuyena wakini umuntu. Okwesibili akushoyo, wefundisa umnizi yanisaya kwena. Okwesibili akushoyo, my Church of God mahle, ngike ngalimala ngiso-PRO, ngalimala sengubishop, ngilinywa yinina ningitshela ukhona abafundisi abafuthayo nabangafuthi. Mina ngimazi umfundisi ofuthayo nongafuthi, ngaze abafundisi abaphathisa into zabo mina la esuke ngale namhlanje azosho njalo. Angikaze futhi ngeke ngikwazi ukuthi ngiqale mfundisi ba-Church of God laba abaningi kangaka abangaphansi kwabishop, ngibaqale ukuthi khona ofuthana ongafuthi bala kuphi yakho kuthi bekhona uhlelo kuthiwa awu lo bathe kanje kwaqhubeka nowasekubishop lo obanda kanje selongifikile nesikhundla. Angikaze ngibone umfundisi obandayo mina. Abefundisi bonke banikeze uNkulunkulu lokhu abanikeze. Amen. Ukuthi nje basiphathele umsebenzi, ngomsebenzi omkhulu le, futhi njengoba ngisho ukuthi akubona abantu abahle abahlamuka ke Church of God, baphuma bayokwenza umsebenzi lapho wayefuna khona, and wayefuna bona benze lo msebenzi. Amen. Okay, okunye bekufanele kube khona into ezoconfirm ukuthi ubuholi baseSwatini bonke abazokuzana baseSwatini. Ngibonile nje uMwelase, ngabona uDlakadla, ngabona uMsomkhanda behlangana amakhanda. Niyazi ukuthi ngesathi ibhasi yenu la bazobe beseThekwini, bese ibhasi esuka la yohlabeza. Hayi, uSathane ngamazi udidekile nje ngoba akazi naye ukuthi uvimbaphi, ngoba abathi uyavimba izolo bafika izolo, athi uyavimba namhlanje kanti bafika. Manje into eshiwo uma ngibuye ngingene isikhathi ngizongiconfirm into yakhe ishiwo Bishop uMchunu, ngaba ngiyazi kezizana. By the way, kade bafika neSwatini, kodwa mhla bedecide ngavele nganquma ngingedwa bazoba kwi-problem, ngoba ngangazi ukuthi i-Church of God yalesikhathi abaholi bakhona bamazi uNkulunkulu. Kube kwabe enye i-Church of God yakwesikhathi bezoqala phansi kulo mhlangano kuqala nabefundisi, ngithi ngicela ningivumele ukuthi ngimfake ohlelweni nonkosikazi wami ney'ngane zami. Zikhona iy'ngane zami kodwa bebambe emsebenzini, ifike ebusuku zona. Mina bekhona into ethi ngifike early eSwatini ukuze uSathane uma iy'ngiloso zakhe zikaSathane, uma uSathane nayo iy'ngiloso zakhe ebhodwa vibe mina angivimbe sengingaphakathi. Ngamanye amazwi, ngelinye ilanga mengiyiza la nothi ngilinde ngizofika ngolosihlanu kanti ngifike ngolosibili, and bakhombisile abefundisi faka phakathi kababushongwe, safika behleli umamshongwe, safike safake inaliti yetrip izolo, hayi namhlanje, izolo. Wena u-expect kade fake inaliti yetrip bese fika enkonzweni, akukho lokho. Futhi vele usaqhubeka ne-medication ne-treatment, odokotela bayambheka. Ngomsombuluko nje kusasa uyasuka uyahamba uyalapha. Ngithemba bengiqeda nje ukunqaba usomkhanda umfundisi kumbe saphuthume ehhotela esibhuke lona, ngazizwa ngoba kwesinye isikhathi oyikhadi ufika endaweni ufike ungazizwa kahle nje, ngazizwa ngiphephile. Ngiyabonga neze TV yonke. Ngikusho nje ngoba yini esinqakile izolo sifika, ngiyabonga kakhulu. Sake umfundisi uGumbi uma esekhuluma ngalo nyaka sesiwuvala umusa wakhe usanele ngokuba kule nkinga yakho ila kuvela khona yena uNkulunkulu ubesho leyo nto la. So ngicela ngiqale ngo-20 bese ngigcina ngo-19. So yingakho impela nje ungwane siqale ngo-20. Angisashumayeli bazalwane, sengiconfirm into yaleshiwo nina bazalwane ngazi kwavela ithuba lokuthi ngitshele abazalwane baseNdwedwe ukuthi yini engiyiphethe engiyana eSwazini. Ngabatshela leli vesi uMateyu 18 uvesi 19 no-20. Sifika la ngo-4 sikhuleka ngoba khona ekuthiwa sohlala ngo-4 bazalwane, siyakhuleka ebizayo ngithi le moto kodwa majina nje ukuthi kube besekhona ibhasi bezoba njani nalaba zalwane labanalo niyabo uNkulunkulu ukubadileyisa nje ukuthi zibe mbalwa iy'moto ezizoya kobhekwa i-insurance kunoma kubhekwe ibhasi yonke. Singaze sithi mesiqale ibhasi ngokuzayo kuthiwa sitholi ngoba la siyakhona zizofika ife ezifuhlele zife imoto kanti azifi lapho phakathi kwabo. Yazi bazalwane ngazi, ngicela nisukume, ngicela nisukume. Niyazi bazalwane ukubaluleka komuntu oseduze kwakho kungakanani. Kungenzeka kwayena akazazi ukuthi ubaluleka kangakanani kuwena njengoba eduze kwakho nje, futhi awumbuke, awumbuke ongana kwakho, sungambona nalo munye ngana. Uyazi lo muntu ohlezi omithi wakhe akazi ukuthi ubaluleka kangakanani. Jesu. Ngoba lithi ivesi ngwane nensalo manje lithi leli verse 20. Lithi ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami. Ungasheshi ugijime. Uma kubuthene ababili, ngiqede into yosho osho bishop. Uma kubuthene ababili sebengaba ke bathathu. Ngamazikhona lo uqala ongaka. Ukuthi kubaleka kanani ukuze kwakho la ngoba khona naye. Ngoba uma sekhona ababili angisaphathiwe ngabathathu. Indaba isiphelele. Ithi-ke uma kubendele ngisho ngisho ngwane kancane. Ithi ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami. Ababili noma abathathu. Uthi uBishop Mchunu kuyenzeka isitha sakho sithi masibone sibone ukwehluleka kwakho kuyinkonzo nako lokho bazalwane, ngoba senza uphambi uzokuhlela sowuyena. Uqawuzele enkonzweni wena, awuzile enkonzweni wena, wena uze uzophilisa lo seduze kwakho. Ayidlole kodwa ngoba ngiyadinga Keep 800, keep 700, keep imali engaka thina. It's not about your 800 now. It's about wena ukuthi khona lo seceleni kwakho ozofezekisa lokho ozokwenza. uJesu. Ile nsizwa le enye yayizoconfirma ukuthi kusahamba ngabe impela wena afana kula uyindodana kaNkulunkulu wena, ngakho-ke ukhumbule nami lena yayizothi hey bobabili abantu wayibheka ngapha nobheka ngapha bobabili bazofezekisa icebo ngaye kodwa babebaboni bona bazokushaya. Kunabantu abakhona obazondayo nobathandayo. Ah, it's not about them, it's about you. Bazokhisha wena. Amen. Ababili noma abathathu. Ngokuba ababili noma abathathu egameni lami. Nazo. Ngikhona lapho phakathi kwabo. Nanso-ke ihluka-ke lento. Nazi ihluka lapho lento. Ababili noma abathathu behlangane ngegama lami sengikhona. I don't need invitation. I-agenda iyodwa nje isiyitshela ukuthi nami ngifanele lapho. Ngamanye amazwi uma uba one-agenda nje ipha nalonga la. Nangalo la ngegama lakhe naye usekhona automatically. I-agenda umehluko ke usekutheni mesekhona uyokwenze njani. Kuyenzeka i-agenda izogweba wena ngabazi i-item emhlanganweni abantu mhlala kakhulu, kuyenzeka i-agenda izogweba wena noma uzofana ngawe ngempela uyenze lona noma izokhipha phambili uthi awuyenzanga leyo nto kade 1010 1010 ngithi eSwatini uma benihlangene ngegama lami okusho ukuthi-ke automatically ubesekhona ngoba nasemshadweni nasekhana emenyini umehluko la akuchazwa ukuthi wayethole yiphi invitation. Ungenzeka ukuthi ngenxa yokuthi umshado into yakhe wavele wabona i-agenda nje ukuthi kuyashadwa osevele wabona manje ibhayibheli mhlawumbe lichaza ngamazwi wamfanje ku-agenda yakho bese ithini ngithini ukuthi oh ngwani okay uvesi 19 angithi mina ngithe ngiqala le asasiqeda uvesi 19 uma umnisi ukwawusho mina uvesi 19 19. Yes. Ngicela uvesi 19, kusho uvesi 19 ngokuphendulwa ngithi uvesi 19 ngephezulu uthini? Futhi ngiqinisile ngithi kini uma babili kini indaba imayelana nabantu ababili emhlabeni yebo. Baba osezulwini. Hey! Ababili uma bevumelana noma ngaluphi udaba le ndaba niqala nonke esethe ungwane bhalisani ebhasini bhalisani abiseswazini angithi ayiqala iqala ababili bevumelana wena umbili wedwa khona wenyama before uzungelela isibili yokuzalana khona abantu ababili kuwena ngaphakathi abavumelene ulisoya eswazini basebenza ukuthi-ke ngenxa yesivumelwano uma eselistini eswazini noma ungekho elistini eswazini wasulungisa imoto ozoza ngayo kodwa manje wena ucabanga ukuthi ngicela ngisungene emotini. Yingakho-ke nje kodwa bekufika basendleleni kube wena oqhubeka nawo wonke abantu ngoba indaba yokuqala ibhasini nami nje sengizoba imoto yami sishayile nje khona nje labantu ababili nanoma yini ngamanye amazwi ayikho inzoba nkulu kuyena ayikho inzoba ncane ngonke ukuthatha ngengelinganayo iyahlupha-ke le ndaba-ke ezinye inkonzo inkulu le incane la ngikume ngibheka la iningi labazalwane bala ngilibonile endumo ongaqala ngibona ephasikeni ngalibona endumo ngalibona enkonzweni yabasha ephanjama kodwa uma kuripotha la kunabantu abaningi abangakanani kuvela abantu abaningi baba abanye ngenzeka ukuthi abekho nje ngenxa yokuthi hayi wena uma usuyihluphe ufuna istrategy sobalala inkinga ayikho la kuwena inkinga isemuva khona into ekhona akuvunyelwana. Ayi unenhlanhla umfundisi ongesonto sukwazi bazoba ngaka abazalwane thina sesivuke singazi yingakho sibehlanye nje besibona abazalwane bawu-4 bengene ekuseni ngesonto eyedwa nje sesekuliwe nje naye kwaliwa wena ungaze uzonde unkosikazi wakhe uthi labazalwane njalo uma amabhede nje abeze enkonzweni kodwa wena mfundisi khona namabhede kankosikazi wakho wena ulindele ukuba khona uma wena mfundisi uyangeza usewuyiqala khulukazi uma social media sewuwena nje kodwa bona banelungelo kanti yiphi lesivumelo esinaso ngawe alikho nesivumelo noNkulunkulu hayi nawe ingakho nje ungayithola invitation every Sunday usesontweni mina into engiyaziyo sengihlala Sunday school Sunday school uSunday school into oyenzayo u-honest wenza ngempela kodwa uye kwi-youth eyamanje yabona nokwenza wathola ihlela nje ibhizi ishaya angisho lana la shoda amasonto esontweni wena ucabanga ukuthi umuntu lana uvula ibhayibheli kanti uchetha nabanye abantu abangekho la badiscussa le nkonzo nje injani and I'm so happy ngoba endweni sasinomoya. Engijoyine ebhentshini engiyona, sasinomoya wokuthandazela abazalwane. Wena uthatha ilungelo lokuqala namajele ekhaya, and uzoyi-understanda kanjani kanti ungekho emhlabeni? Iy'ngane zethu zenze njalo. Wayivala-ke uBishop Mchunu ngokuthi athi uDisemba ziyodisemba Bazoba December kodwa umfundisi empilweni ukuthi angaDecember iy'ngane zakhe. Kwaze kwanzima. Amen. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Bengifuna ukusho lokhu nje. Glory to Jesus. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngithe ngiyanithanda. Kodwa sidela ukuphila kwethu ngenxa yebandla. Amen. Ngamazwi asidelanga ukuphila ngenxa yenu. Because kwesinye isikhathi ukuyibake nje uyibize ngebandla kanti wena uyi-individual nje ebandleni. Abantu abazohambisana nokusho kaNkulunkulu. Amen. Uma uke waphikisana nako usu-individual. Iy'nkinga ezinye esinazo emabandleni azidalwa yibandla, didalwa ama-individual. Ngike ngakuzama kancane, yabo, uma ungena esikhundleni phela ngifuna ukupleasa everyone. Ngike ngakuzama kancane, kwangishaya ngendlela ukuthi nonkosikazi wami uthi uma engathandazi ngizwe ukuthi uNkulunkulu uzo ngizwe ngaphakathi uNkulunkulu esho ukuthi usezoyimukela unkosikazi wakho lento, ngoba amajina nje ngenza into ngenkani, ngoba uma esebekiwe la kwabekwa uNkulunkulu la, ngiyakwazi kwaNkulunkulu ikona ophethe ezomshela, kanti it's not about mashelana lo, it's about uNkulunkulu. Unkulunkulu sesohamba ekuseni, sohamba kahle. Ngithe-ke uSunday school esuncengile bazalwane, yingakho sesikwenzile nala wangena kuqala uSunday school. Laba asikho isidingo sokubanceka, kodwa kufanele sibatshele iqiniso. Youth, uma ngafikanga isikhathi senu, kwamukeleni.